Welcome back to Umbango Wendoda Island. My name is Miniso Tobe. I am still your host. In 3 days' time, guys, ziyakhala ngempela. Umthobisi will be given an opportunity ukuthi achoose umuntu amkhethayo ukuthi lo ngiyamthanda ngizothandana naye. So ladies, tomorrow morning you'll be given an opportunity to go on a date with umthobisi. It's your decision, it's your choice ukuthi ufuna niye kwi-date kanjani. Oh my goodness, othi ngibuke ukuthi kwenzakalani. Ngibalunguze. Lo girl uvelane wa-decide ukuthi i-date ibe khona la kwi-island. I wonder bazokwenzani Nkosi yami. Othi ngibalunguze nabaya bahleli laphayana bayaxoxa. Bayaphuza ngaze baxoxa ngani. But like it looks casual. Akasablush ugel ublusha kuphela nje blusha kuphela kodwa ngathi nendoda ichazekile ke Nkosi yami yahleka kangaka wemadoda naba beyoswima le ntombazane ayisayigoqi kumthobisi Jesu ayisayigoqi asayiphonsi hayibo nakukhulu nakimcabuza Nkosi yami izoconfuse umfana wabantu adide kaphela Mthobisi since namhlanje kwi-date yethu yokugcina la e-island ngidecide ukuthi singaphumi nje sihambe siye le kubhizi khona ngidecide ukuthi sibe khona la ukuze ngikwazi ukukhuluma inhliziyo yami yonke ngiyazi ukuthi selokhu ngaba khona la kwi-island angizange ngasho lutho kuwena angizange ngakutshena lutho kodwa namhlanje ngifuna ukukuvulela isifuba ngendlela engifila ngayo mangabe useduzane ngifila happy man ngifila engathi mina nawe sifanelene engathi umphefumulo wami nomphefumulo wakho yakhelwe ukuthi ihlangane mina nawe I feel like ukuthi we can be husband and wife I feel like ukuthi ngenza ngibe happy menginawe ngiyakhululeka ngiyajabula heke napha sebebuya uthi ngihambe ngiyogqoka ngilungele ukuthi kuyoqala yami date Mthobisi mina ngidecide ukuthi sihambe nje siyofunda more ngokuthi uthando luyini kuthandwana kanjani ningayakha kanjani i-future together njengabantu abathandanayo so hamba siye kwi-counseling ezobe isicacisela ngento enjengalezo isifundisa futhi ivula amehlo ethu ukuthi ifike ukuthi mina nawe kule island siphuma sithandana sibe ne-information esiyitholile ngiyazi ukuthi kudala mina nawe siba nama-date so today I decided ukuthi nje let us hold our hands together sibambane sihambe siye kule counseling siyofunda even if kuthiwa usakhithanga mina-ke kodwa that information usungayisebenzisa kugela omunye mdala wey'nsuku ngiyazi ukuthi kudala ngagcina ukuthandaza kodwa ngilana-ke njengamanje ngiyayiletha kuwena ngumntanakho ihora nomzuzu sekusondele la umthobisi azokhetha khona ukuthi ufuna bani kule island ubani ozoba umuntu wakhe ngikwenzile okuhle ngakwenza okubi ngilwile ngalwa kakhulu ukuthi umthobisi kubo wami so njengamanje nginikeza wena icontrol ngithi le ndoda ngiyayifuna le ndoda kumele kube yami Welcome back to Umbango Wendoda Island. Angeke ngisachitha isikhathi ke. Mthobisi over to you. Usitshele ukuthi wena uzochoose bani, ukhetha bani, ubani lozomnikeza your last rose. Futhi ubani ozogoduka ekhaya. Inhliziyo yami njengamanje ingitshela okunye. Kanti futhi nengqondo yami ingitshela okunye njengamanje. Uhlangahlangene, imicabango iyadushudushuzana engqondweni yami iyalwa. Nginothando oluningi lengifuna ukuni-offer so njengamanje Jumaima ngizokudedela uhambo uye ekhaya bekumnandi sise-island nawe ngifunda okuningi kuwena Mendi mancane amalanga sinawe la kwi-island ngeke ngisho ngithi mhlambe kukhule ngikwaziyo ngawe or sengikufundile kodwa ke I am willing ukuthi ngithathe i-risk ngithi okuningi ngiyokufunda ngaphandle kwe-island ngawe so ngikunikezele le rose kufana nokuthi ngikunikeza ithuba lokuthi mina nawe sifundane sazane kangcono ngaphandle kwe-island kodwa bo baba mkhulu seningaze ningilahle kanje umina lo flathele island engqondweni yami nasenhlizweni yami
Bengitshela ukuthi mengiflathela le island ngiyoyiflathela ngihamba nobambo lami, ngiyoyiflathela ngihamba nesithandwa sami uMthobisi. Bengitshela ukuthi uMthobisi uzoguqa phansi ngedolo athi, ntombazane ngiyakufuna, ntombazane ngishade, ntombazane iba owami. Kwaze kwabuhlungu-ke bobabamkhulu, kodwa-ke inini enilazi uhambo lami, inina enaziyo ngempilo yami ukuthi kuyokwenzakalani. Jumaima, ngixolele Jumaima, ngisuke ngathathwa komhlaba, ngathathwa ubuhle bentombazane. Kodwa mangabe ngithi ngiyacabanga engqondweni yami ukuthi no, angeke ngize ngikudedele uhambe. Ungitshengisa ama-qualities obufazi. Yize-ke bekunezinto engayithandi ukuthi unabantwana nothi oyedwa babili, ney'nto ey'ningi nje ade engayithandi ngawe. Kodwa ngiyacabanga ukuthi loko singakulungisa. Ngiyabonga bobabamkhulu, ngiyabonga abantu abadala. Nansi indoda isize yaguqa phansi ngedolo, yahlaba phansi ngedolo. Indoda efundile, indoda ecebile, indoda enemali, yaguqela mina uFam Julia, mina uJumaima. Yaguqa phansi yathi, ntombi enhle, ntombi engashodi ngalutho, siphalaphala sentombi, sipatshapatsha sentombi. Ngicela ukuthi mina nawe sakho umuzi, ngicela ukuthi ungenze indoda emadodeni, ngicela ukuthi mina nawe kusukela namhlanje sihambe siyoqala impilo entsha, sithandane. Angikholelwa-ke mina le, angikholwa, kodwa ngiyabonga. Ngiphakamisa nina abantu abadala, ngiphakamisa nina ngithi inina kuphela ebeningangenzela okuhle kanje. Naku-ke mina sengigqoke iringi. Indoda uMthobisi uthi ufuna ukungenza umfazi wakhe. uMthobisi uthi ufuna mina ngibe umuntu wakhe. uMthobisi uthi ufuna ukungishada. Hayi bantu abadala, ngiyabonga, niyasebenza.